Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa. Namuhla bafowethu ake sibuke iphupho lengozi. La ubona khona isiphihli sengozi. Ungekho kuyo kodwa uyibona ukuthi nayi ingozi, ubona imoto ziyaginqika, ubona imoto ziyashayisana. Sophinde sibuke futhi iphupho la wenza khona ingozi mhlawumbe ushayela. Uma uzophupha isiphihli sengozi, lokho kusuke kusho ukuthi kunabantu abakushaya ngezilwane, kunabantu abathumela izinto kuwena ezihamba nemimoya yezilwane. Kusho ukuthi wena awuphephile, kufanele ukuthi usukume. Uma uzophupha wena mhlawumbe ushayela imoto bese wenza ingozi, lokho kusho ukuthi ohambeni lakho lempilo kunabantu abakuphazamisa, kunezinto ezimbi ezingase zikwehlele ohambeni lakho. Nakhona futhi kusho ukuthi kunabantu abasebenzisa izilwane ukucekela phansi impilo yakho. Kubalekile-ke bafowethu nodadewethu ukuthi uma uphupha ingozi noma uphupha usengozini kufanele wazi ukuthi ohambeni lwakho lempilo kungenzeka wehlelwe yingozi. Kungenzeka imoto yakho ohamba ngayo ilimale, kungenzeka futhi ingalimali kodwa empilweni yakho uhambo lwakho lihambayo lempilo bese liyaphazamiseka, liphazanyiswa yilabantu abakuthumela ngezinto ezihamba nemimoya yezilwane. Okubalekile ukuzisukumela, uthola izinto zokuvika nezinto zokuxosha leyo moya emibi.